Hello everyone, hope ulakho luhamba kahle. Ukhuzani uziphathise kwamafikizolo ngenkathi ejabula kakhulu ejabulela ukumenywa emcimbini iZiakala Sun City, okuyinto ke engajwayelekile kuKhuzani ngoba uKhuzani siyazi sonke ukuthi vele uhlezi emenywa emcimbini emkhulu. Yindaba ke lo azajabule kangaka. Abantu abafikayo emculweni abathi bemenywa emcimbini emkhulu bajabule kangaka. Okuyinto ke esenza sithi ke uKhuzani uziphathise okwamafikizolo ngoba akumelanga bujabula kangaka vele into aseyijwayele. 27 kuJune kulenyanga lezoqala nye kwinyanga erecognized njengenyanga abantu abasha. Ziyakhala ke Sun City Rustenburg. Ngizobe ngikhona ke nami njengomculo oqashiwe ukuthi ngizojabulisa abantu ke ngiyabacela uNkulunkulu wami akaze bengiphoxe ama donation zonke inkalo abasweko Johannesburg yonke indawo ko Rustenburg abeze laphana ngomhla 27 kuyobe konakele kakhulu ngizobe ngikhona ke nami ngiqashiwe okumnandi ke lapha kuthiwe hayi uzosha live awuzokwenza lento yeziCarnival City so nje kune outfit esengiyithungisile ebhiza bakayiqedi ithungisa inyanga yonke ithungisa inyanga yonke leya le ngigqoka uzawuya friend othoka la so ke abantu bacelwa ukuthi abeze bezozibonela sishaya live amathikithi atholakala lapha Ticket Pro mhlambe nako spa futhi akhona abantu abangene nje bebhalwe ziyawa mo ticket bazowathola ziyakhala mo yeah kodwa izobe ziwavutha yabo lu 350 nje igeneral bangwethu ubese uyajabula ke laba abafuna ukuhlala ke noMntakabani abafuna ukuhlala nathi yes abafuna yajalo ulento ukuthi kuthiwa uMntakabani ngangithi kusuke kushiya umuntu ongaziwa obohlangana naye nje uMntakabani mhlawumbe ngomlungu bese uthi umfokabani yabo uMntakabani yabo omkhulu umuntu mina ngisuke ngithi mhlawumbe kusuke kushiwo ngisuke ngithi mhlawumbe mina kusuke kushiwo umlungu obungamazi ukuthi wakabani uzalo basithwa ngihlala noMntakabani abantu esesingabazi ukuthi obani yabo so abafuna ukuhlala lapha noMntakabani lu 1750 khona njalo eTicket Pro ngomhla ka27 ziyakhala Sun City. Okay everyone, sivala la ivideo namhlanje sibe unqi. I really hope you enjoyed the video namhlanje. If you enjoyed, make sure to smash the like button or pin the smash the subscribe button and also comment down below uma uyibdonation ukuthi ngabe kuzobukhona yini kuZiakala Sun City uyoseka yena ke uKhuzani. But mina kumsebenzi wami sengoqedile and I will see you in the next video. Bye.